Kungani kukhonzwa unyazi? Isihloko sokhuluma ngaso namhlanje sithi kungani kukhonzwa unyazi. Ebese kuthiwa SHEMBE is the way. Ngokomthetho bekumele ngasithi kungani kukhonzwa uShembe. Kodwa ngesikwazi ukusho kanjalo ngoba bakhona nabanye oShembe abakhona. Kodwa ke uShembe olandelwa abantu ilokuthiwa unyazi kahle kahle. Phambilini sakuveza la ukuthi sizoyikhuluma indaba kaShembe. Kodwa mangabe sikhuluma indaba kaShembe thina ngoba sigcotshiwe ukukhuluma lokho sizoyikhuluma sibheka iBhayibheli. Mawuthi uyaqala ukubonana kanye nathi noma ukuzivakashela kule channel sasikuvezile la ukuthi ezihlokweni esizoyithinta zikhona esizoyithinta ezifaka uShembe. Sase sisibeka izizathu sakhona ukuthi ngezikhathi zaphambilini izwe lingakakhululeki ngo1994 thina siseseyikoleni ngama90s besifunda kuma Christian schools. Bofuka ufunde ufirst year bakufundise lencwadi ekuthiwa masihambisane. Mawiqeda leyo ncwadi cishe uzoyiqeda usafunda ufirst year. Mawusufika ka second year bese ufunda uBenny and Betty ufundiswe neEnglish ngoba sasicolonizwe phela amangisi ingakho sikhuluma neEnglish kulelizwe Rule Britannia. Uzothi mawusuka second year bese bekufundisa lento ebizwa nge-religious education. Nengikholelwa kakhulu ukuthi kwakumele kuthiwe iChristian education ngoba ukube kwakuyi-religious education mhlambe babosifundisa ngoCatholicism, inkolo zaseRoma, like Roman Catholic Church, because iCatholicism i-religion at its own. Futhi ngokwe-research iyona yakhanda le-religion ekuthiwa iChristianity. Okusho ukuthi ubuKrestu buzalwa inkolo yamaRoma nebizwa kuthiwa iCatholicism ngoba bebiza ngeRoman Catholic Church, inkolo yase-Italy kahle kahle. Mawumroma nje, mawuthi umRoma kahle kahle uyintaliyana noma uyintaliyana lelizwe kuthiwa iItaly ngoba iRome icapital city yase-Italy. So mawumRoma kahle kahle uyintaliyana. So babezosifundisa ke nangenkolo zaseRome mhlawumbe ukufaka phakathi oCatholicism, oMithraism njalo njalo. Mhlawumbe asifundise nangoIslam, inkolo zamaSulumane, Hinduism, inkolo zamaNdiya, mhlawumbe Buddhism, inkolo zamaChina, and other indigenous religion of African people. But mawufika esikoleni bebekufundisa iBhayibheli kupronyothe indaba kaJesu Kristu kuthiwa ingane yomuntu omnyama ayibheke esiphambanweni bese ithuka imvelaphi yayo, ibukele phansi imvelaphi yayo bese ithuka usikompilo lakho nemvelaphi yakho. Ngoba phela mawubheke kahle indaba yeBhayibheli mhlambe nje ukusindiswa kahle kahle kuye kukufundise ngoba iyona into ayiphushwa. Baye bekufundisa ukuthi umuntu ofile njengathi nje sifake iphandla sihlabe sibiza amadlozi kuthiwa sasikhonza amadimoni. Umuntu ofile ulidimoni akanasabela emhlabeni kahle kahle kwakufuna samukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Iyona into ababesifundisayo nezikoleni ngoba sasingayithi nemasontweni. So kwakuphoqa ukuthi esikoleni mawufika esikoleni mawuthi ubalekela isonto ekhaya na kanjani uma esikoleni uzoyifica and usemncane bayigxishe lento ekhanda. Kodwa sokuchaza ke kwamanye ama-episodes ukuthi kwakubaleke ngani ukuthi basifake yonke lemfishimfishi ababesifundisa yona esikoleni sisezingane. Isizathu ke senza ukuthi sithi sizothinta indaba kaShembe noma kubucayi ukukhuluma ngayo. That is why sizofunda iBhayibheli. Indaba kaShembe esikoleni yayithukwa kakhulu ngoba kwakufika abantu bezosifundisa inkolo. Singacelanga kwakufika abefundisi bezosifundisa inkolo. Kodwa inkolo ababeyishumayeza kwakuyinkolo yasentshonalanga. Mhlawumbe inkolo yamaJuda, yamaGreek noma yamaHebheru ethinta iBhayibheli.
indaba kaShembe yabona nje ingane zayisonta kaShembe zayidelelwa 2 Shembe wandiza uShembe udukisa abantu uShembe akabhaliwe eBhayibhelini mase efile futhi naye mhlawumbe uyesokweni ziningi nje kakhulu izinto kwakukhulunywa ngazo so sakhula sinalo mentality yabo njengamanje ke sesibadala mhlawumbe zikhona ke izingane ezisesikoleni ebhekene nalenkinga esabhekana nayo so into esiyenzile nale iBhayibheli sihlalelile sathi asilifunde lonke bese sibheka incwadi la ukuthi mhlawumbe iziphi izahluko esingaqhamuka nazo mhlawumbe nathi sike sicorrect ngoba phela kunento ekuthiwa ama corrections made kufundwe esikoleni kwakhona into umbhedo ade oyenzile kunento ekuthiwa ama corrections so nathi sizokwenza ama corrections la ukuze mhlawumbe izingane ezincane ezabhekana nale ingcindezi esabhekana nayo ngekhathi esafunda izikole zingabhekani nayo ngoba uyazi mawufunda eprimary bebekufaka i-religious education mawufike esikoleni bakufake kunesifundo nje kwakuthiwa i-biblical studies lawo ufundiswa khona ngeBhayibheli yabo saqedwa leso sifundo but sasikhona bazokhumbula abafundile ngekhathi zama-90s or mid-90s bekunento abayibiza ngebiblical studies la bekuprogramnywa khona abantu abamnyama ukuthi banganaki izinto zabo banaki izinto zakwamanye amazwe ukuze umqondo wabo uxoveke bakhule bebe yidwedwe zezinye izizwe njengoba kunjalo nje namhlanje siseyidwedwe zazo zonke izizwe ezikhona la ezweni lethu kodwa ke asikho ke lapho isihloko esisibhekile la sithi kungani kukhonza unyazi sizofunda incwadi ke bafethu oqala sizoyifunda kaIsaiah 26 verse 4 eyesibili kuba uMateyu 24 verse 1 to 2 eyesithathu kuba uMateyu 24 verse 25 to 28 bese kuthi yokugcina kube abaseKorinte eyokuqala verse 9 to 20 we are house of radical intellectuals thina ke siyindlu ethanda amaqiniso ukuthi akhulunywe njengoba enjalo ukuze kusizakala umuntu omnyama ngoba siyakholelwa ekutheni mayekhanda lakho okuxovekile ayikho into esile noma ayikho impilo esile ozoyiphila umngozi ke ukuthi ngoba siphila nje sizala izingane so masixovene emakhanda kusho ukuthi sizozala izingane ezixovene isizwe sethu siqhubeke sibe isizwe esixovene nesizoqhubeka sibe yidwedwe zezinye izizwe futhi sithatheleke phansi uyabona sizofunda ke lezi incwadi elandelayo enye into ekhona mhlambe sicela ukuyiveza la asifuna abantu bethi mhlambe kunenkolo ethile esiyidefendayo mhlambe kuzozwakala kanjalo kodwa ngesikhathi kudelelwa lento kaShembe esikoleni noma kudelelwa inkolo kaShembe esikoleni kwakungashiyo ukuthi kuyadelelwa namhlanje mawuthi uzama ukukhanyisa mhlambe lapha nalapha ngoba phela thina we are pan Africanist sibelieve kwi pan Africanism na kwi black conscious movement philosophy we are black people akekho nje umuntu wase Europe onendaba nezinto nosikompilo mhlambe nama culture nama tradition aseAfrica and nathi siyakholelwa ukuthi akumele kube khona umuntu waseAfrica okumele benendaba nezinto ezezeke eEurope mhlambe kwaIsrael mhlambe kwaJuda njalo njalo so amaJuda ngobele kaJuda cisha awenza izinto zawo yabona thina sihlangene nazo yabo nathi Africa cishe mhlambe kubaleka ukuthi senze izinto zethu ukuthi ngesikhathi secolonization ngesikhathi bezosibulala umqondo ukuze kuntshontshwe umhlaba nayo yonke into yathathwa kithi thina abantu abamnyama so maningi ama systems afakwa ukusidestroya more especially psychologically so abekho abantu abayincitha buchopho ababa nesibindi abasukumayo bevula abantu ingqondo ngendlela ethize so ngoba sizokhuluma la inhloso yethu we believe ukuthi umuntu omArab njengama Muslim enenkolo yayo yeIslam thina abantu abamnyama sihlangene nalonto le because nabo abahlangene ngako bafice benza izinto zethu so as much as bengahlangane nathi futhi akumele sihlangane nabo meaning akumele sikhonze uNkulunkulu babo umArab akenza izinto zangakubo kuma Arabs nomZulu enza izinto zangakubo kumaZulu and it's so silly ukuthi thina abantu abamnyama siloda siqhakambisa ukuthi inkolo zethu inkolo zezinye izizwe iyacika lonto le so sizovulana umqondo ke la incwadi yokuqala esizoyifunda incwadi kaIsaiah 26 verse 4
lencwadi ifundeka kanje. Ithi thembani njalo kuJehova, ngokuba kuJehova kukhona amandla angapheliyo, ngokuba uyabehlisela abahlezi phezulu umuzi wasekuphakameni. Uwehlisela phansi, uwehlisela nasemhlabathini, uletha nasothulini. Unyawo oluyokunyathela izinyawo zabampofu nabadingayo. La lencwadi le ikhuluma ngomuzi wasekuphakameni. Mhlambe siye sibezwe abantu abamaNazaretha uma kwenzekile uvakashile kaShembe. Nathi kuye kwenzeke sivakashe. Ubona umuntu eguqa ngamadolo ethi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Ibididake lena ukuthi lokuphakameni okukhulunywa ngakho kuvelaphi. Kuyavela ke la kuIsaiah 26 verse 4 ukuthi uNkulunkulu washo wathi kunomuzi azowuletha la emhlabeni. Uzowuletha phansi emhlabeni, awahlisele emhlabathini, awulethe nasothulini. Wase wathi ingakho kaShembe ingakho kanjwa ngeenyawo. Semasihlaziya sabona ingakho kuhamba ngeenyawo ngoba kuthiwa mawungena emzini wasekuphakameni kufuna ungene ngeenyawo ngoba unyawo lokunyathela kuthiwa inyawo zabampofu nabadingayo. And kubukeka kuliqiniso lokho. Indlela abantu bakaShembe mawuzobabuka nje abayiyona. Isetup nje yesonto lakaShembe kuhlalwa phansi, kuhlalwe emacansini, kuyaguqwa. Kuhluke kakhulu mawuqhathanisa nezinye izinkolo. To a point ukuthi uma umuntu owesternized la ekhanda lakho, ubelieve ukuthi inkolo ephansi yabantu abangaphucuzekile njalo. Kodwa ke iyachaza incwadi la ukuthi kaShembe ngeni nanombani. Vele mangabe umuntu ophuwa kunamasonto ongeke ungene kuwo. So leli sonto ke noma umuzi wasekuphakameni kuyashiwo kule ncwadi ukuthi akuwona umuzi kanombani, umuzi wabampofu nabadingayo. Vele mawumuntu ophezulu ngeke ukusonta lapha. Ngoba kuzohlala esigangeni kusonto ngendlela ekusontwa ngayo. Uma umuntu oyisichicici nje nophila impilo esoft, lento ekuthiwa soft life angikholwa ukuthi ungasurvive, ungayimela indaba sekuphakameni. Kodwa ke ngoba kushiwo ukuthi akuwona umuzi ongena nanombani. Mawufunda incwadi kaIsaiah 26 verse 4. Ingikhumbuza isihlabelelo esike sasibheka la. Ukuthi angikwazi ukusihlabelela, mhlawumbe ngabe ngasihlabelela. Isihlabelelo sika number 4 samaNazaretha sithi isihloko sakhona sithi iza namuhla iza namandla. Kunendawo la lesi sihlabelelo sithi yizwa udumo luduma kakhulu, lubiza abangcwele nabakhethiwe. Insizwa zesifungo ziyasithanda isihlabelelo ikakhulukazi ngosuku lwesifungo. Makuthiwa yizwa nantu udumo luduma kakhulu. Kodwa ke thina njengabantu abahlaziyayo kuthiwa lolu dumo lasekuphakameni maliduma alibizi nombani. Nanso into ofuna uyiqaphele. Ngoba kunabantu abathi mina ngeke ngisonte kaShembe, cha. Indaba ithi anosibheka nani ikakhulukazi nenikhonze kuphakameni. Isihlabelelo sika number 4 sithi udumo maliduma kakhulu lubiza abangcwele nabakhethiweyo. Nokusho ukuthi uyinhlanhla ukukholwa ekuphakameni kahle khona kanombani. Yabo. Khona nesinye sithi ukukholwa kwethu kulobu umNazaretha kuyidwala elibushelelezi kuyabehlula abaningi. So akuyona into kanombani le nto kahle. Ngokubuka kwami akuyona into ongapihla ngayo ukuthi ngeke ngikholwe kaShembe. Ngicabanga noma ungakholwa ngakhona akuyona into nomsebenzi kangako. Le nto ibuke kuulwandle ngokubuka kwethu. Yabona ulwandle ma ungayolwandle nje uthi mhlawumbe kunomehluko mhlawumbe lethe uphethe isipakupaka nje samanzi ufike usithele bese uthi ufuna ukubona umehluko angikholwa ukuthi ungawubona umehluko. So nokuba khona kwakho ekuphakameni angiboni mhlawumbe umehluko ngakhona. Ngoba indlela ababaningi ngayo laba bantu uzudideke ukuthi kahle kwenzakalani la. Le nto ifana nolwandle. Kodwa ke vele nolwandle luyayihlungela ko lakukhipha okungasile kusala okusile. Angeni noma yini olwandle. Angifuni kodwa ungigxila kakhulu lapho, bengifuna nje ukuzama ukukhanyisa le ndawo le yokuthi udumo maliduma liduma kakhulu kodwa libiza abangcwele nabakhethiwe, alibizi nanombani. So umuzi wasekuphakameni ke lento le yokuthi uShembe akabhaliwe eBhayibhelini, vele akabhalanga uShembe eBhayibhelini. But umuzi wasekuphakameni kukhulunyiwe ngawo ukuthi uyoba khona la emhlabeni.
and abantu abayoba kuwona lo muzi yibo kanye labantu abalapha ekuphakameni obafica belandela unyazi. Asidlulele kwelandelayo nawe ungayihlaziyela ke la inhloso nje bekukuveza ukuthi lo muzi wasekuphakameni umuzi okhona. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu mehlisa umuzi wasekuphakameni ulethe emhlabathini akukwazi ukuthi angayilethi inkosi yakhona, akukwazi yabona nje thina njengesizwe sinenkosi thina sinamakhosi thina sakhele endaweni zamakhosi bese kuba khona ingonyama yethu. So noNkulunkulu meletha umuzi wasekuphakameni kumele phela kube khona inkosi yakhona njengoba sike sithole esihlabeleleni zamaNazaretha sike sibezwe noma behlabelela kuthiwa inkosi yehle ezulwini yazoba umuntu ebantwini kushiwo njalo. So mayehle ezulwini azoba umuntu ebantwini but yehlele emzini wakuphi wasekuphakameni indlela ke nathi sithole ngayo le. Asifundiswa ngake kodwa lento ngesikhathi sisafundiswa kuma Christian schools kwakuthiwa sibheke esiphambanweni sikhule nje thina sibheke esiphambanweni sitshela ukuthi asakhile lapha sinekhaya Jerusalema umuzi okhanyayo. Mina ngangazi ukuthi eJerusalema nje kusezulwini mase sifile futhi sowile umfulu waseJordan ngangazi ukuthi eJordan kukhona la emhlabeni. Asifundiswanga lezi zinto. So ngoba nathi bafethu sesikhulile sizocela nje ukuthi ningathi sigxeke inkolo zabantu noma kunenkolo esidefendayo nathi sithi mhlambe njengabantu abafundayo asibheke into ezithize ngoba mhlambe ungathola sasaphuma kudala esikoleni mhlambe saqhubeka iyathukwa indaba kaShembe esikoleni. So ake sifundise abantwana ke la bese siza la kuMateyu 24 verse 1 to 2. Le ncwadi ithi waphuma uJesu wemuka ethempelini kwafika abafundi bakhe ukumbonisa ukwakhiwa kwethempeli. uJesu wathi kubo, niyakubona konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini ake ukushiwa lapha itshe phezukwetshe elingakuwiswa phansi. So la uJesu ephuma ethempelini, uJesu ke weyinkosi yaseNazaretha. Ngisho kwimfanekiso yakhe la idwetshwe khona ngeke nje uJesu umfice egunda imbungculu noma eshef intshebe njengopastor. Ngeke uzomfica impela futhi angikhumbuli ukukhona la efake khona izicathulo ezibhonwayo noma ezinjani cishe bamfaka imbadada noma mhlawumbe bamhambise ngenyama bemdweba kodwa engekuqaphele kakhulu wayengenayo imbungculo ekhanda futhi wayengayigundile ikhathi wayengayishefanga nentshebe yakhe ngoba wayengumNazaretha. Uma umNazaretha ngathi akumele ugundini ole zakho nentshebe yakho. So uJesu ke inkosi yaseNazaretha waphuma ethempelini kwase kufika abafundi bakhe ukumbonisa ukwakhiwa kwethempeli okusho ukuthi ithempeli la kukhonzelwa khona uNkulunkulu likhandwa kanjani, yabo. Wathi uJesu kubona, niyakubona konke lokhu na? Kushuthi la kwakudiscuss indaba ukuthi ithempeli likaNkulunkulu likhanda kanjani. Wayesethi ngiqinisile ngithi kini akushiywa lapha itshe phezu elinye itshe. Okusho ukuthi makukhandwa ithempeli lamaNazaretha njengoba uJesu naye umNazaretha, makukhandwa ithempeli lamaNazaretha mayexoxa uJesu nabafundi bakhe bathi makukhandwa ithempeli akumele kushiwe itshe phezu elinye itshe. Makukhandwa ithempeli lamaNazaretha kusetshenziswa itshe abeka amatshe alandelane abe isiyingi njengoba nibona kuyo yonke imizi yasekuphakameni. Kodwa ke mawuthi uyabheka ngoba kunalento ngoba sisho sithi thina satshela ukuthi uShembe udukisa abantu. Nathi into esatshelwa yona sisebancane. Kwakuthiwa uShembe udukisa abantu. Kodwa mawuthi uyabheka lendlu noma ithempeli uShembe ethi alakhiwe noma uJesu athi alakhiwe uthi akubekwa amatshe njengoba uShembe yesho. Kodwa kuthiwa uShembe udukisa abantu. Mawuthi uyabafica abantu abathi bakhonza uJesu ubafica bekhonzele endlini. Mawukhanda indlu ubeka itshe phezu elinye itshe. Uthi uJesu ayenziwa le nto le. Itshe alibekwa phezu elinye itshe mangabe kukhanda ithempeli likaNkulunkulu. Abekwa amatshe ngokulandelana exactly lento enziwa uShembe. Lo Shembe kuthiwa udukisa abantu. Kodwa labantu abathi bathanda uJesu ubafica bekhonzele endlini. NoJesu into angahambiselani nayo. Incwadi ke lekaMateyu 24 verse 1 to 2.
Umbuzo uzothi ngabe uShembe udukisa abantu yini? Sidlule size kuMateyu 24 verse 25 to 8. Inhloso ukukhulula umqondo wethu. Thina ngoba sezizele sebadala kubalekile ukuthi imiqondo yethu icabange ngendlela ekhululekile. Let's free our mind so that we don't have to worry about our children. Ngoba kuzozenzakala leinganeni zethu. So mangabe imiqondo yethu icabanga ngendlela ekhululekile, ayiboshwe ngalendlela yakudala. Nathi sikwazi ukubuka izinto la sasidlisa udaka la sasitshelwe ngesikho la okuright ilokhu. Ukuze nezingane zethu ingakhuli ifaseka ingqondo. Nansi incwadi la kaMateyu 24 verse 25 to 8. Ithi bhekani senginitshelile phambilini uma beshokini ukuthi bhekani usehlane ningaphumi noma bethu sezindlini ningakholwa. Ithi lencwadi bhekani senginitshelile phambilini uma beshokini ukuthi uNkulunkulu ukhonzelwe ehlane ithi ningaphumi. Yabona nje thina ekukhuleni kwethu sikhule ngoba ngisho ngithi bekuthiwa uShembe udukisa abantu. Abantu bakaShembe ilanga mangabe libalele bafice ehlane behlezi. Kulezi zindlu kuleli tempeli uJesu ethi alakhiwe elibekwe ngamatshe awukho umpheme uzofaka kanjani umpheme emethu uJesu ungabeki itshe phekwelinye itshe. And leyo nto leyo yenziwe ehlane uthi lithi lencwadi lena makukhona umuntu ofika nokufundisa kini njengoShembe ethi uNkulunkulu akakhonzwe lehlane ithi lencwadi ningaphumi usuke esheke okuyikho. Thina abantu bomhlaba besithi uShembe udukisa abantu. Kodwa lencwadi ithi mabethi hambani niye endlini niyokhola uNkulunkulu noma niyokhonza uNkulunkulu endlini ningayikholwa lonto umbheda ayikho lonto leyo akekho uNkulunkulu okhonzelwe endlini. Sebenzisa umqondo ke la. uShembe lesithi udukisa abantu uthi abantu abayehlane. Incwadi yeBhayibheli ithi uright lo muntu othi abantu abakhonzwe ehlane. Lo othi abantu abahambe beye endlini uyabheda ayikho lonto uNkulunkulu akakhonzelwe endlini. Vele uJesu ushilo wathi makukhandwe ithempeli akungakhandwe indlu akubekwa amatshe elandelane njengoba ayala umprofeti uIsaya SHEMBE. Asifundiswanga ke lezi zinto ezikoleni siyayithola and kumele sikhulume ngazo. Asishumayeli sihlaziye incwadi. Besithi la njengonyazi lolo lilandelwayo isihloko khumbula isihloko sethi kungani kulandwe unyazi. Njengonyazi livela empumalanga lukhanye luze lifike nasentshonalanga koba njalo kufika kwendodana yomuntu. Lapha kukhona isidumbu ilapha amanqa azobuthana khona. So ithi lencwadi njengonyazi kungani kulandwe unyazi. Ithi lencwadi njengonyazi unyazi lwezulu ithi koba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Khumbula ukuthi uJesu inkosi yabaJuda umJuda. uJesu nje wayemjuda. Ngishezelwe kwathiwa uphi lowo ozelwe eyinkosi yabaJuda. uJesu wayemjuda. uMohammed lo wamaSulumane wayumArab. uShembe unyazi umuntu. Nencwadi isho njalo ukuthi makufika unyazi kobe sekufike indodana yomuntu. Abantu bazobuthana khona njengoba la kuzoba kukhona isidumbu sonyazi yilapha amanqe azobuthana khona ingakho ufica kubhuza kanje emva kaShembe. Isho njalo hayi ngoba kuyibhuzela nje. Laba abantu abahlanye emakhanda abo ngoba belandela uShembe nje. Sike sibezwe no nabefundisi bakhona beshumayela bethi akekho indoda ephila kahle ekhanda engashiya umuzi wayo yolandela enye indoda. Kodwa ke ngoba sike sakubona ukuthi indaba kaShembe ijulile bafowethu nathi besingathanda ukukhuluma ngayo kodwa siphoqwa isimo. Ukuthi uyabona nje mina esikoleni nami nguwomunye wababethi uShembe wandiza ngoba into esasifundiswa yona leyo. Uyabona mawusumdala kunento ekudlayo mawuhleli. Ubona ukuthi yazi kwakudlalwa ngami la. Uthi mawuthule bese ucabanga ukuthi yazi mhlambe bakhona abantu abasafundiswa lo doti esasifundiswe wona. So manje ufuna sikhuzaneni bafowethu. Ayimnandi lento yabona ukuthuka umuntu noma ukudelela umuntu engakonanga ngalutho iyakudla leyo nto kodwa ke akulona icala lethu lelo nathi sasizingane bafethu kugangwa ngathi. Kodwa ngoba sithi asikhulume ngalento sesikhulumela ukuthi mhlambe makusayikhona izingane ekugangwa ngazo ezikoleni at least nazo ekwazi bafethu ukuthi eBhayibhelini zikhona izinto ehambiselana nomNazaretha lobu uShembe athi abantu ababenze.
uyabo. So ke ingakho abantu belandela unyazi ngoba phela uShembe umuntu. Isho njalo ithi lencwadi njengonyazi makufika unyazi kobe kuyindodana yomuntu leyo. uJesu umJuda, uMuhammad umArabhu, uShembe umuntu, uShembe uzolandelwa abantu. And kuyayenza ingqondo. Umuntu ngoba ngisho let's free our mind. Ibalekile lento ukuthi mawucabanga umqondo wakho uhlakazeke ungacabangi ngendlela eyodwa ngoba ingozi lonto le into ukwazi ukuyibuka khona to khona. Ukuze noma mawusunezingane uzele ukwazi ukufundisa izingane zakho into kuyiyo. Andibhlungu lento ukuthi ukhulu ube mdala kodwa uthothi la ekhanda lakho kugcwele intuthu. Noma kuyaphithizela kuphithizela udoti futhi nakhona ibhlungu lonto le. Ngoba ziyakhula izingane and ayikho into ezoyifundisa zona. Zizokhula lezi zingane zibe yidwedwe zilwe nezinye izingane zithi igxeke izinkolo zazo. Uyabona nje mangabe thina abantu abamnyama sithandaza sibheka kwaIsrael thina. Sikhonza inkosi yakwaJuda kwaIsrael. But ayikho ingane yakwaIsrael ekhonza uNkulunkulu waseAfrika. Thina masithandaza sesibiza uMuhammad. Hayi kabi and futhi umuntu angagijimisa enkantolo eyokutshela ukuthi ugxeka inkolo yakhe. Kodwa ayikho ingane yomArab eSaudi Arabia mhlambe eKuwait eUnited Arab Emirates eDubai ethi mayithandaza ibiza uNkulunkulu waseAfrika. Kodwa la eAfrika ikhona. So leyo nto iyasho ukuthi emqondweni kukhona la sisele khona. So that is why sithi asikwazi kuba nendaba kaShembe phakathi kwethu bese sisaba ukuyibheka ngoba bakhona abantu abasayigxekayo. So ngoba beyigxeka kuthiwa ayikho eBhayibhelini kumsebenzi wethu thina njengengcitha buchopho ukuthi silifunde iBhayibheli sibuke ukuthi ayikho yini into ekhulunywe eBhayibhelini ethinta uShembe. Njengamanje siyayithola nakho kuthiwa unyazi likhona luyindodana yomuntu la lukhona abantu ufuna bebuthane khona. Njengoba sikubona kwenzeka ngeke uyiqede le nto uyathanda uthande. Sidlulele encwadini yesithathu mhlawumbe ukuze sifakazele inkulumo esikhulumayo. Omunye umuntu mhlawumbe uzocikeka methi umJuda uJesu eyinkosi yabaJuda. Vele uJesu umJuda. uMuhammad wayumprofeti wama-Arabs. Vele wayumprofeti wama-Arabs. NjengoBuddha kuma China. No Krishna kumaNdiya kubo. So nakuthina abantu abamnyama if uNkulunkulu ezofika kithi kungawenza umqondo ukuthi njengoba sabantu alethe umuntu phakathi kwethu ngoba nginesho ukuthi mhlawumbe kuba uShembe abayindiya abantu abamnyama babengeke bamlandele. Hayi ngoba mhlawumbe ngoba babezomcwasa ngoba senafunda kakhulu ngithanda lento zokucwasa. Nawe nje kodwa umqondo mawusebenza kahle ufuyile ekhaya njengabantu abamnyama thina sifuya imbuzi, sifuya izinja, sifuya inkomo, sifuya imbongolo, sifuya inkukhu, sifuya amakati. Ubani wakwabona imbuzi landela inja? Ubani? Noma wabona inja ilandela izimbuzi? Ubani wakwabona ingulube mhlambe ilandela izimvu? Noma mhlambe imbongolo ihamba nezimbuzi? Akuhamselani. Ngisho ukhozi lizoqhamuka phezulu lizothatha amatshwele ikata linamsebenzi nalonto le nenja namsebenzi nalonto le. Yinkuku ekufuna ibona izokwenza njani. Kanjalo uyabona nje lento ithi ayifane. Mawukuthi mhlambe wakabani isibongo sakho mhlambe wakagcabashe. Uzobiza makuthiwa ushunqisa impepho ukhuluma namadlozi akini ngeke nje ubize idlozi la kaMkhize awuhlanganisele utho noMkhize. Ngeke nje ubize uZondi awuhlanganisele utho noZondi. Wena owakagcabashe. So we also believe nathi njengabantu abamnyama thina ngoba ngisho ukuthi ireligion yethu i-black movement, i-black conscious movement philosophy, Afrocentrism, Pan-Africanism, izona izinto esikholela kuzona lezo. Ukuthi njengabantu abamnyama nathi kufuna sibe nezinto zethu singancethezi ngaphansi kwezinye izizwe. Simple as that. So but as defend inkolo ngoba sisho kuzoba nzima ukukhuluma indaba kaShembe ngoba uShembe uphusha i-black nationalism. Ngesikhathi befika laba bezosicolonizer bebezophusha i-white nationalism because mangabe uye emasontweni bakutshela ngamaJuda, amaJuda abantu abamhlophe. Bakutshela ngengilosi, ingilosi zabantu abamhlophe. Bakutshela ngoMaria, oMaria abantu abamhlophe. That's white nationalism. Yabo. Makukhulunywa ngeSathane, uSathane bamlebhela njengomuntu omnyama. But anyway, mawuzobheka lencwadi abaseKorinte yokuqala isahluko 9 verse 20. Ithi lencwadi kuba Juda ngaba njengomJuda ukuba ngizuza amaJuda. Isho njalo lencwadi. Ithi
ya isho njalo lencwadi uthi kusho uJesu uthi uJesu kuba Juda kwamphoqa ukuthi abe umJuda ukuze ezuze abaJuda. Ngisacela ukubuza simple question. If uNkulunkulu eserious, okay. It's fine to SHEMBE udukisa abantu ne. But uNkulunkulu makuthi wenenhloso ngomuntu omnyama, wengasilethela yini mhlambi iBhunu or iChina ethi asililandele. Sasingeke sililandele. Ngoba number 1 besoba neproblem ukukhuluma naye ngelanguage. Khumbula thina abantu abamnyama besingavunyelwa ukufunda phambilini. Kunanento ekuthiwa isifana kalo. Ningaboni ngoba seniqithiza isingisi kanjena nje. Phambilini bekunento ekuthiwa isifana kalo. Mawukhuluma nomlungu ukhuluma isifana kalo because ilanguage ayikhulumayo nelanguage ekhulunywa ayithi ayifani. So besigcina sikhuluma nabo ngesifana kalo. Nakhona isifana kalo sikhulunywa ngelanguage yethu isiZulu. Mawukhuluma ngeke nje usikhulume isifana kalo ngesingisi bengakuhleka nabantu. So makukuthi njengoba incwadi ibhalela ukuthi uNkulunkulu uzoletha umuzi wasekuphakameni. Uzowuletha othulini. Makuthi lo muzi wawehlisela kubantu abamnyama. Nenkosi ekufuna ibe khona lapho inkosi abantu abamnyama ezokhuluma ulimi abantu abamnyama abazoluzwa ukuze bayilandele. Ukuba uSHEMBE akafika ngomuntu omnyama la, I'm sure zonke lezi inkumbi elandela unyazi ngaba zililandela unyazi. Njengoba ngisho ukuthi awukwazi ukubona inkukhu ilandela ikati. Noma ubona imbuzi ilandela imbongolo, into engeke izenzeke lonto leyo. Indlela mina umqondo wami omengayo angiyiboni into wrong abantu abamnyama babelandela unyazi. Ngoba phela inkosi makuthiwa yehle ezulwini azoba umuntu ebantwini, abantu kufuna bayilandele finish and clear. NakwaJuda uJesu Kristu waba umJuda ukuze azuza abaJuda bakubo. Ukuba wafika umZulu amaJuda engakaze amlandele. Hayi ngoba umcwasa, it's a reality. It's a reality. Ngisho ngayo elwandle obheka iOfish. Zonke izinto zihamba ngokuhlukana kwazo. Zonke zihamba ngokuhlukana kwazo. Obhabuli bahamba nobhabuli, oSayidinsi bahamba noSayidinsi, oShaka bahamba noShaka, amadolphini ahamba namadolphini. Ngeke ulifice idolphini libhukuda nalesi silwane ngathi ikati esihlala emanzini or isibhukuda nofudu lolwasemanzini. Imfudu izohamba zodwa. Same thing. Jesu Kristu enkosi yamaJuda. Muhammad wumprofeti wama-Arabs. Yinto wrong umuntu omnyama mezoba nomprofeti wakhe. Nomuntu omnyama akakwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Mhlambe ufuna come on guys, come on. Nisixolele thina siphusha iblack nationalism, asdefend inkolo la ngoba sisho sithi ziningi izinto ezisicasulile ngoba ngesikhathi sisesikoleni kwadlalwa ngathi vele umuntu omnyama kwangamela afunde ngoba uyinto okubhayizisa emhlabeni. So asikwazi ukuthi sesifundile bese sibalekela ukufunda makukho into esiyitholayo sikhulume nabantu. Indaba ukuthi umuntu uzofila kanjani as long as kuliqiniso. Makuthi uzofila bad uzobona ukuthi uhlanganisana uphumani. So besifuna ukucacisa la ukuthi uJesu Kristu kwakumphoqa ukuthi abe umJuda ukuze azuze abaJuda bakubo. Ngapha ngasekugcineni nizosixolela thina ngoba ngisho ngithi uyabona uma umuntu ofundayo ne izinto uyibuka phezulu uyibuke phansi uyibuke ka left uyibuke ka right. Uyabona amehla akho kufuna gijime njengesigebengu ungabe impatha. So sithe mangabe silibheka iBhayibheli because iBhayibheli mawuthola umfundisi remember phambilini ngiyabona ngoba sekuno pastor abaningi abathwele bambe I receive papa I receive bathatha imali kubantu beganga ngabantu ngoba nabantu babhayiza vele. But before bifundelo lento kuba umfundisi bewuhamba uye college ubuye and mawusubuyile umuntu ebekumele afunde iBhayibheli umfundisi and wonke umuntu osukumayo ofakazayo ufakaza ngencwadi evulwe umfundisi. So kusho ukuthi mawuprogramme lo mfundisi lo uqedile ngalabantu vele mangabe ucontrol ikhanda konke okuza ngemuva uqedile ngakho. So okusho ukuthi wena umfundisi uzofunda incwadi wena uzokhuluma uzosukuma ufakaze ngencwadi lefunda umfundisi awunayo right ukufunda yakhe incwadi. But anyway, I've said it so many times ukuthi iBhayibheli akuyona incwadi ebhalwe uNkulunkulu amanga ayikho lonto le. Ayikho lonto. iBhayibheli likhuluma ngezinto ezenzeke kaJuda in most of the cases kaIsrael. So we are not sure and lifike nezigebengu la iBhayibheli. Lifike nezigebengu ngoba umuntu ontshontshayo uyisigebengu.
umuntu ontshontshayo abelungu befika la go and read history books abelungu abafikanga namhlaba la abafikanga nankomo abafikanga nambuzi abafikanga nazo zonke lezi ilwana banazo bayifice la eAfrica basifumba iBhayibheli bathatha izinto uyabona nje namhlanje kunabantu abathi they want to expropriate land without compensation vele umhlaba ngesikhathi uthathwa kubantu inkokhelo abelungu abayibhadala bathatha umhlaba bafaka abantu induku isigebengu leso so umqondo wakho mawuthi umengendlela how do you believe ukuthi isigebengu singakutshela ngendlela ezulwini isigebengu singakutshela ngencwadi engcwele kaNkuluNkulu because that's a reality hayi ukuthi kuthukwa abantu la hayi ukuthi kuthukwa abantu la it's a reality it's a historical fact ukuthi umhlaba wathathwa kubantu abamnyama babulawa abantu abamnyama bacolonize benziwa igqila it's history mawungayazi lonto go and read history books ungabanga umsindo ongathi shu uthi kunomuntu ogxekayo no go and read angithi nivunyelwe ukufunda njengamanje yekani ukudansa ku TikTok read something khona umqondo uzovuleka iBhayibheli akona incwadi engcwele ebhalwe uNkulunkulu yabona iBhayibheli mawunalo ne ubolivula before ulifunde ne uqala kunama pages la ngasekuqaleni yabo kubhaliwe lapho kuthiwa iBhayibheli elingcwele ukuhlela kwalo kokuqala kwenziwe ngo1893 right ukuhlela kokuqala kwaseningizimu Afrika kwenziwa ngo1974 ukuhlela kwesithathu kwenziwa ngo2013 lase lishiculela ngo2014 let me ask you makuthiwa ukuhlela kokuqala kwenziwa ngo1893 bekwenziwa ubani ngoba mawufika esontweni umfundisi khona babe ngacishe ngaxabana naye ngelinye ilanga ngakusho nje lokhu mina ngathi I don't believe ukuthi iBhayibheli incwadi engcwele efike noNkulunkulu because abantu abalethe le ncwadi le mawuthi uyathola balethe slavery la eAfrica not only in South Africa the whole of Africa ama Arabs afaka slavery in North Africa ko Libya Morocco Algeria Tunisia Egypt afaka slavery ama Arabs in North Africa na afike nenkolo yabe Islam then mawuthi West Africa to Central Africa to East Africa bonke labo bantu labo imost yabo bekushintshana ama-Arabs nama-Western kwenziwa abantu abamnyama igqila going from Central Africa to Southern Africa bonke labantu bebenziwa igqila right but now benziwa ama-Western nama-Arabs the very same people ngo1893 base beba nabantu ekuthiwa ama-editor i-editor umsebenzi wayo ukubheka ukuthi yini into ekufuna ingene encwadini yini ekumele ingangeni nengenayo kumele imiswe kanjani ukuze kucontrole kumqondo womuntu ngabe isengcwele le nto I mean use your own mind ngabe isengcwele le nto obani labantu laba balihlelayo buka la ngo1974 ukuhlela kokuqala kwaseningizimu Afrika okusho ukuthi kunesigungu by the way sibizwa ngeBible Society of South Africa kunabantu nje ababizwa ngeBible Society of South Africa ababukayo ukuthi yabona isikhathi sesiphila kusona izinto ezibhale eBhayibhelini sekukhona kufuna ikhishwe noma bayingakhishwanga zimiswe ngenye indlela mana ama alterations phela lawo ngesingisi yabo sekwama amendment lento ithi ayifane nelegislation yabona umthetho mhlawumbe uzokhuluma ngani ngeChildren's Act number 38 of 2005 ufika ushaya umthetho angithi yabona mawusushaya umthetho ngokuhamba kwesikhathi bese kuthiwa no let's amend this act bese kuthiwa Amendment Act of 2011 wona wenziwe ngo2005 but ngo2011 bese bethi siyayiamenda manje the very same act that's exactly what is happening in the Bible ukuthi bayabuka kule society yabuka ukuthi no isikhathi esiphila kusona abantu angumele bazi lokho let's change it njengoba bekwenzile ngo1974 kwahamba kwathi ngo2013 kwakhona ukuhlela kwesithathu ukuthi uyabona manje isikhathi sesiphila kusona abantu seberizina kanje noma sebecabanga kanje therefore sekufuna sishintshe la siphinde sishintshe isayingcwele lo ncwadi ngoba kuthiwa le ncwadi incwadi engcwele yaphefumulelwa uNkulunkulu abantu ababelieve kuyona mawungabelieve kuyona esihogweni angadlalwa ngabantu uyabona yonke lento esiyikhulumayo umuntu odakwe kakhulu ivangeli uzwa umuntu wasesihogweni uzwa idemon ukuthi yabona umuntu okhuluma la
uphikisa incwadi kaNkuluNkulu, uphikisa amagama kaNkuluNkulu, isathane lento cishani lomuntu okhuluma lapho. Ngusathane kanjani? Ngusathane kanjani ngoba I'm asking very simple question ukuthi le ncwadi ingcwele kanjani makukhona isociety ezohlalela ukubuka ukuthi asikushintshe lokhu singakumisi kanje. I'm telling you very soon igama lithi isabatha lizophela eBhayibhelini. I'm telling you. Because uShembe akadlala uthi abantu abagcina isabatha. Izophela lento esabatha eBhayibhelini. Ngoba mawuthi uyalifunda iBhayibheli ikhona lento ukuthi abantu abagcina isabatha and isabatha ligcina on Saturday not on Sunday. Lishicilelwe ngo2014, lishicilelwe ubani? Libhalo ubani? Bible Society of South Africa. Isigungu lesi. And manganibuza ukuthi ubani umuntu omaziyo kuleyo society, wakwayibona leyo society wena? This Bible Society of South Africa kuthiwa nanka ama members eBible Society of South Africa ahlalela ukwenza ama amendment eBhayibhelini. Then why sithi lingcwele? Ayikwazi kuba ngcwele into ehlalela ukushintshwa. This is a control system ukuthi umuntu kuze sikwazi ukumcontroller behavior kanje nansi into ezosiza njengoba asho lokho njana. Nisivakashele labafowethu izinto eziningi esikhuluma ngazo ziyawuvula umqondo. Siyazi nayithanda entertainment nokunganaki sekuyisifo senu. But ngoba nizele abafethu nengane siyanicela nikunake lokho esikhulumayo la. Please nikunake. So noma sizolifunda sizoyibheka indaba kaShembe nomNazaretha but sizohlezi sinikhumbuza ukuthi iBhayibheli akuyona incwadi engcwele, incwadi abantu bakaSathane ngoba la emhlabeni kubusa lento ekuthiwa iSatanism, Illuminati, ama New World Order. Kubusa leyo nto la emhlabeni. So ama agent akhona akukho la angangeni khona. Abuka ukuthi ngoba kuphushwa abantu bephushela kwe New World Order. Even nezinto ezithinta spiritually kufuna icontrolwe kanjani ukuze kugcineni le agenda ye New World Order igcine ibe effective. So ngalawo magama bafethu sizothi siyabonga isikhathi senu. Manisithanda bafethu ningasubscribe kule channel, ni share le video bayithola abanye abantu, more especially abantu abasebasha. Kubalekile ukuthi bayithole into esikhuluma ngayo. Ngalawo magama bafethu ake sithi siyabonga kakhulu ngesikhathi senu.